Mangabe kungumsombuluko ekseni kusuke kungasho nje ke ukuthi ilanga liyaphuma eMpumalanga liqhubeka usuku njengokwejwayelekile kodwa ke kusuke kusho ukuthi iningi labantu ebelisuke liphumule ngempela sonto selibuyela ke emsebenzini. Igaxiwe ke iuniform yasemsebenzini neyezingane zesikole. Ikhaftini nazo sezimi ngomumo ubaba wekhaya unogada lapha ya eposini usabekele naye ke amanzi akhe endishini nensipho eceleni uzovuka ke azogeza abheke ke emsebenzini. Uyena phela mbukeli oyinhloko yekhaya wonke amathemba omndeni alele kuye. Uyacabanga nje ke wembukeli ke lowo muntu lowo esedelelwa mayifika lapha emsebenzini ebizwa ngawo wonke amagama lawa etshelwa nje emehlweni ukuthi umsebenzi wakhe awubhadlile futhi ngeke azaye ndawo. Hawu bakithi ake sifundele ukuhlonipha imisebenzi yabanye abantu ngoba yiyona abantu abasuke bephilisa ngayo imndeni yabo. Sawubona ke mbukeli igama lami nguNoxolo umamtshali wakwaMwale intokazi yale ondini ngaseshaya umthetho sesifundazwe esidala kwaze kwayintokozo ukuthi ke sihlanganyele kanye nawe namhlanje la ekhaya Jikelele okuluhlelo luyingqepha mlando mbukeli lapha eNingizimu Afrika yilo lodwa kulisakaza ngesinguni isidlo sasekuseni ke ku SABC lihayi kanjalo no ku SABC Plus. Sawubona mbukeli sethemba imnandi weekend yakho njengenjalo ke sesibuyile sokwazisa ngakho konke ngondaba mlonyeni nezemidlalo njalo ngihamba nomadlongoti. Right mbukeli masipotise ngalentsasa umhla wama-26 usandile ukuvuka ke somewhere ukhona lowo manje othwele izandla enhloko ngoba utyile umsebenzi emva kokuba eyewavuthelisa emsebenzini ngoLesihlwane kwafika emnyama chu birhanga. Mbukeli kukhona kumfikelayo ngoku sekunyekenyeke kanje ukuba kudala bemlukisa ogqabakhe besithi hayi yehla phansi kanti uyibethe ngoyaba ingena kule meko kanye le ntetho ethi elifele ezindongweni alihoywa ngamaxhalanga ngoba ke eneneni awuyenzi mbukeli into oqondayo kuba ingakufaka enkathazweni njengoketshila into bana hlonipha umsebenzi nawe uzawuhlonitshwa emsebenzini. Kanti ke mbukeli kuninzi sikuphathele kona kule resibamba ngazibini ngokuba ninathi kumakhaya ngamakhaya kwiindawo ngendawo isendimla ke unokanyezi kalubisi umadlongothi mazipha umamshukuma ozondwa ngezakhe izinto masijonge mbukeli siphala phambili kuleli. We're very sad that on their way back home in Mpumalanga, these are comrades from the Chief Albert Luthuli sub-region and perished on the road. Liphinde lahlelwa ngumshophi iqembu elibusayo ngempela sonto ngemva kokushona kwamalungu ayo abebuya embuthanweni weANC enkundleni yezemidlalo iMoses Mabhida eThekwini. Lengozi yenzeke KwaZulu-Natal. Inkokheli zamazwe aseAfrika zilincome kakhulu igalelo lowayesakuba ngumongameli waseNamibia uHage Geingob kwinkonzo yokungcwatywa kwakhe izolo eVanwook. Phangalale abayishagalolunye ngesikhathi ibhasi ebebehamba ngalo liginqika emgaqweni uR33 phakathi kweFilidi neDumbe enyakatho yeKwaZulu-Natal entathagusa namhlanje. Kukholakala ukuthi leli bhasi belibuyela eMpumalanga lisuka emcimbini weANC eMoses Mabhida eThekwini nokuyilapho beyethula khona izithembiso zokhetho. Kukholakala ukuthi ibhasi belibhekise amabombo esabelweni eMpumalanga liphuma emcimbini weANC wokwethula komqulu wezethembiso zokhetho obubanjelwe enkundleni yezemidlalo iMoses Mabhida. Isigameko senzeke entathakusa emgwaqeni uR33 phakathi kwaseFilidi naseDumbe. According to a preliminary report, the bus was traveling from the Moses Mabhida Stadium when it overturned. 8 people have so far been confirmed dead and scores injured. Those that are injured have been taken to various hospitals in the area for medical care. Okhulumela iANC uMahlengi Bhengu Motsiri uzwakalise ukushaqeka wadlulisa amazwi enduduzo emindenini esemanzini. We're very sad that on their way back home in Mpumalanga, these are comrades from the Chief Albert Luthuli sub-region and perished on the road. They were in a bus. But we do want to say to members of the ANC, condolences. More importantly,
We want to say to the communities where they came from, to the families more importantly, immediate families, extended families, their loved ones, their friends, and their closest comrades, that akwehlanga lungehlanga. Uphinde waqinisekisa imindeni kanye nabeseka iqembu ukuthi ukhongolose uzosebenza ngokuzikhandla uqinisekisa ukuthi uyalinqoba ukhetho lukazwelonke ukuze uhloniphe impilo yabaphangalele. Abahlolisi bezoqoqosho bathi uMzantsi Afrika kufuneka ube neenkqubo ezakunceda ekutshintsheni imeko yezoqoqosho. Bakuthethe oku ngethuba bevakalisa uluvo lwabo emva kokuba umbutho i-ANC ithe thaca uxwebhu lwayo lwezithembiso zolunyulo mgqibelo eThekwini. Eyona nto ke iphambili kwi-ANC kuqinisekisa ukuba kukho amathuba emisebenzi kweli lizwe ukuvuselela amashishini kwanokujongana neendleko zokuphila. Njengoba nje amabombe ebheke okhethweni oluzokuba ngoNhlaba, amaqembu ezombusazwe aphithiza izwe lonke enzi zethembise izoheha abantu ukuba bawavotele. Iqembu elibusa i-African National Congress ithembise ukwenza inguquko ezothuthukisa izimboni zakuleli ngenhloso yokusimamisa umnotho. Leli qembu lihlela ukuvikela izimboni zamasu nokweseka amabhizinisi amancane, liphindela ibophezela ekutheni lizoxazulula ingqinamba ezikhona njengamanje kwezamandla nakwezokuthutha. The ANC will drive industrial growth, innovation, and job creation. We will focus on industrialization and re-industrialization. We are the most industrialized country on the African continent. Abezomnotho bathumi ANC ibuye emandleni bese izenze lezi inhlelo kuzoba nezinguquko kwezomnotho kuphinde kuyixazulula inkinga ababhekene nazo abantu bakuleli. If they do this well, we'll get closer to getting the NDP goals for 2030 met. But given where the state of the economy is, you just need to transform the structure of the economy. Omunye umhlazi wezomnotho uyavuma ukuthi kumqoko ukwenza lezi nguquko. Many of the things that the president has now promised to be fixed did work before and were broken under an ANC government. Abantu bakuleli bazoya mhlazi ngama-29 kuNhlaba ukhethweni lukazwelonke nokuwukhetho olubukeka lizoba nzima kakhulu. Ogaqele esokuba undunankulu kwaZulu Natal eqenjini iDA uChris Papaz uthi iqembu lakhe linexazululo zokulungisa inkinga zalesi sifundazwe. Ekhuluma nabe Iindaba ngaphambi kwenkulumo ebhekiswe esifundazweni kuleli sonto elizayo, uthe iDA ingaqala ngokubuyisa uzinzo lwezidingongqangi njengamanzi kanye nogesi. Umemezele izinto eziyishumi ebangaqala ngazo ukuyilungisa uma bengangena emandleni kulesi sifundazwe. Iqembu iDA seliphinde kaningi ukuthi lifuna ukugudluza uhulumeni ka-ANC okhethweni oluzayo ngoMeyi. Kodwa ukufeza lokhu bayavuma ukuthi bazodinga ukubambisana ne-IFP ukuhola kulesifundazwe noma bahole ngokubambisana namaqembu uChris Papaz oyimeya yokuqala kumasipala oholwa yi-DA kulesifundazwe, umasipala waseMngeni oseHawiki. Ukholelwa ukuthi angakwazi ukuhlenga isifundazwe kulezi nkinga esibhekene nazo zokuntula kwezidingongqangi. Our province is full of people who want to contribute towards accountability but also rebuilding. In Umgeni, we've established civilian oversight committees and civilian technical expertise who help government free of charge without an interest in the procurement process. UPapaz uthi bazonciphisa amalunga amabhodi ezinkampani zikahulumeni ukuze kube nemali yokuhambisa izidingongqangi. We know that people are enjoying themselves off of public benefit, and this has to change. And I'm sure once we announce the lifestyle and skills audit like we saw in Umgeni, a number of people will conveniently leave because they know what's next. Iqembu lithi ucwaningo lwakamuva abalenzile lukhomba ukuthi ANC izothola 30% wamavoti kulesifundazwe. Will we work with the EFF? No. We're clear on that. Will we work with the ANC? Not in its current form. No. Londe Khadebe, SABC News eThekwini.
Indoda ethe yadubula yenzakalisa amapolisa amathathu wayebizwe ukuba ayokunceda ngethuba kukho abantu abathinjiweyo eClopper Park eBedford View kwiphondo laseGauteng ujulwe ngaphaya kwezitixo. Abahlali bakule ndawo bathi bafumene isikhalazo malunga nenkosikazi nabantwana bayo abavalelwa ngumyeni welibhinqa kwaye bathi bakufika kwindawo yesikaneko umrhanelwa wadubula wenzakalisa isalama nasesapho esihleli naye endlwini. A 38-year-old man was arrested after he allegedly shot and injured 3 police officers who responded to a hostage situation on Sunday, the 25th of February 2024, at approximately 7 o'clock in the morning. Police received a complaint about a wife and children who were held hostage by the husband in Clopper Park in Bedford View. As the police arrived at the scene, the suspect fired shots at them and also shot the family friend who was also inside the house. The SAPS hostage negotiator and task team were summoned to the scene. The suspect released all the other victims and surrendered himself to the police. He was then arrested and will be charged with 4 counts of attempted murder, kidnapping and assault with intent to cause grievous bodily harm. The injured police officers and the family friend were taken to the nearest medical care center where they are in a serious but stable condition. Abaholi bamazwe ase-Afrika bancome kakhulu amagalelo abengumengameli wezwe laseNamibia uHage Geingob enkonzweni yokufihlwa kwakhe eVindhoek. uGeingob odlule emhlabeni ngasekuqaleni kwalenyanga emva kokugula ngenxa yomdlavuza. Inkonzo yokufihlwa kobengumengameli wezwe laseNamibia uHage Geingob beyihanjelwe nangomengameli abangaphezulu kwama-20 abebeqhamuka emazweni ahlukene alapha eAfrika. Ungqongqoshe uNkosazana Dlamini Zuma obemele umengameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa uchaze uGeingob njengomholi obephokophelele ukuthuthukiswa kwezwekazi lase-Afrika. Dr. Geingob offered so much to the people of Namibia, of our region, the continent and the world. He believed in peace and shared prosperity and was unflinching in pursuit of the Pan-Africanist ideals. President Geingob initiated the Harambee Prosperity Plan 1 and 2, where the stated objective of strengthening effective governance, architecture, the social progression of vulnerable and economic infrastructure advancement for Namibia, as well as enhancement of Namibia's standing in the international arena. Dr. Geingob championed the creation of Namibia's Sovereign Wealth Fund. Umengameli omusha waseNamibia uNangolo Mbumba wethembise ngokuthi uhulumeni wezwe uzoqhubeka lapho kugcine khona obengumengameli uGeingob. Isikhululo sikanomathotholo i-SABC kwekwezi FM kokubambisana nomasipala waseThembisile sibambe umsitho wokuqala wenkcubeko phansi kwentetho ethi zikhakhanise ngesikhethu, into leyo ke ethetha ukuba zingce ngemvelaphi yakho. Rhabula ungafinci. Bekusindwe ngobethole emcimbini wokubungaza amasiko ahlukene kumasipala iThembisile kwamhlanga eMpumalanga. Kulo mcimbi osihloko sithi zikhakhazise ngesikhethu, osomabhizinisi abasafufusa banikezwe inkundla yokukhangisa ngemikhiqizo yabo. The business I'm running is an apparel business, so all we do is all about apparel and clothing for everyone. Main ages is between your youth ages mostly. So even exhibitions like this work for us because they give us more exposure around the community and to the relevant older people that want to see us grow. Abathandi bobumnandi nabo babheme bakholwa kulo mcimbi. Ngijabule kakhulu ngijabulela ikwekwezi FM wasilethela umnyanya omkhulu ozengaphana eMpumalanga. Ngijabule kakhulu. Isizwa mnandi sankari sindebele ngoba lisiko lami njengoba bathi ukuthi zikhakhazise ngesiko lakho. Ngiyazikhakhazisa ngesiko lami futhi ngiyasithanda singene ehlizweni. Abahleli bomcimbi bathi inhloso yawo ukubungaza amasiko ahlukene kulo masipala. Ingikhambeli zethu zonke zitshengise ithabo hle, zitshengise ukuthabela umnyanya
nawuthi uyezwa njenganje kuhloko mangenye indlela itatawini Solomon Mahlangu zitshengisa ukuthabela umnyanya ngoba zifumene ithuba lokuthi zihlangane nabavuma ababathandako ngobduze abosobukhwara ababathandako ngobduze kuthi ngale kwalapho kodwa kwaba nethuba lokuthi bakwazi ukuthabela nakumvumo konke lokho kwenzeka ngegama leKwekwezi FM. Ngenxa yesasasa lawo kulonyaka kuthenjwa ukuthi usuzobanjwa minyaka yonke. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Umongameli ke uCyril Ramaphosa ubhengeze ukuba usuku lonyulo luza kuba ngomhla wama-29 kuCanzibe ka-2024. Kanti ke urhulumente uye wadiza ukuba uqhagamshelene nekomishoni ezimeleyo ejongene nonyulo kweli lizwe i-IEC. Ngoku ke sawuqhagamshelana nengcali kwezopolitiko uGqirha Sakhile Hadebe uzosichazela ke ngomsebenzi owenziwa ikomishoni yonyulo kweli. Gqirha Hadebe masikubulise ngalentsasa sibambe ngazibini ngokuba unathi apha ekhaya Jikelele. Ngiyabulisa lapho e-studio nasemakhaya. Enkosi kakhulu sibambe ngazibini. Gqirha Hadebe ingaba ngenene nangenyaniso eliziko le-IEC ingathenjwa ukuba isingathe unyulo olungakhethi icala njengoko siqonda into yokubana uMzantsi Afrika ume ngembambo ulinde lamhla wokuvota i-29 May. Ngicabanga ukuthi yonke leminyaka lena kusuka ngo-1994 sihlezi u-IEC esithembayo futhi enesithunzi enesigqeba kodwa muva nje omunye umuntu angaze ahambe abe nongabazani ngizosho ngobani kwemanje inhlangano entsha emkhonto wesizwe lena umengameli umhlolozi uthe uyasaba ayisi uzobukela eduze so uthi umbuzo ungabalala nje wena u-ANC manje uthusho njalo khona into oyaziyo esikayazi kodwa ke okwamanje akukho okukhulu okusisabi okwamanje ngathi siyawusaba njalo siyawuhlonipha ayisi. Usathetha ngalonto Gqirha Hadebe siyaqonda into bana yimibutho ethe kratya ku-350 ezibandakanye enalo eliziko i-IEC. Siyafuna ukuqonda into bana kutheni nje imibutho yezopolitiko iqhubeka nokuxhasa eliziko le-IEC. Ngicabanga ukuthi ayikho enye indlela ukuyiyona ukuthi uyona kumele wonke ungena ngawo. Okwesibili nje ngisho okwamanje asilabo okubi esingathi ayisi siyawusaba noma uke wasengakabi inkulumo nje embili entathu kuphela ezithusayo ukuthi sibone nemava nemashi MK IEC kodwa okwamanje ayisi siyawuthemba unesithunzi awukazi uyenkantolo awukazi uphekiswe zonke ulwazi layo lokukhiphayo ulukahle so ngingasho ukuthi namanje sithembele kona. Siyafuna ukuqonda bana mhlambe uba ngaba i-IEC izotyholwa ngeziganeko mhlambe zokuba ibe bias ingathembeki njengokusitsho into kubana umkhonto wesizwe uye wasukuma wama ngenyawo wathi lukhona unyawo lwemfene. Umbuzo esizibuzayo njengokusitsho Gqirha into kubana ingaba yintoni umnumzana uZuma yaziyo kuba ke yena bekudala esebenzisana ne-IEC ngethuba ekhona pha kwi-ANC. Ndirhalela ukuqonda mhlambe into kubana izebe mhlambe inempawu zipho okanye njembe kuba izotyholwa ingaba zizebe kutheni. Yebo iloko nami ukusho ukuthi asazi ayisithi la awukazi ube lenkinga nathi 94 ukahle even abaholi bawo abaphathi bawo behlukana kuphume lokho kungelona uhlezi nje umusho ayisi it's only now that I'm worried uma umnwana uZuma ethi leso ndayishoyo ngoba phela naye ebihlangana ebihlezi wina manje umbuzo uthi wazini lethi ezingayazi. That is the only worry. Otherwise, ukhetho nje lufe South Africa ukuthi akazi kunenkinga enkulu so far kodwa uZuma ayishilo
ishiya nongabaza. Qhaqha ndiyafuna ke ngoku into kubana xa sijonga abakhi imkhanyo bonyulo ingababona singatsho into kuba babonakalisa ukwaneliseka indlela elilizwe lizawusingatha ngalunyulo. Yeah, kodwa ngicaki ukuxhamazela okukhona ngoba lolunyulo lolu ngicabanga lolukhulu kakhulu ikuthathu yeningi olukhulu mhlawumbe olufuna nje ukulingana naloliya loqala la-94 lukhulu ngoba kuleke kwenza ngisho ushintsho. So ngingasho mhlawumbe kungaba khona ukuxhamazela lapha nalaphaya kodwa isigqiba lesithunzisalo ukhetho ngilibona mina lukahle lusamile futhi luphelele luluhle integrity yalo ukhetho so far. Usathetha njalo gqirha ngokuxhamazela iSouth African Rainbow Alliance isera ngamafuphi igqika kabukhali liziko leIEC sisho into kubana ayikwazanga into kubana iqhube inkqubo yokufundisa eluntwini bakwazi into kubana baxhobiseke ngezinto zokuba bavota njani. Uthi kusekhona imimandla nabantu abangakwazi ukuvota namhlanje uthi instead baxhomekeke kwi-campaigns ezenza ngamaqela ezopolitiko. Ingaba mhlambe uyanqinelana neSara ngendlela bayichaza ngayo? Do you think ukuthi mhlambi iIEC yenze unako uqinisekisa into kubana ixhobisa abantu ngolwazi lokuvota? Lowo abakushoyo is not into entsha, no, it's not into eqale manje. Mina for many years it is my view ukuthi iIEC is not doing fine or well in that field of campaign or outreach. Ithembela kakhulu kumaqela ezepolitiki ukuthi vele azocampaigna abantu ukuthi people must register, people must check themselves, must correct their addresses. They are not doing enough. They are putting their faith into the organizations. Yes, ngiyavuma ngiqinisile. Siyafuna uqonda ke ngokugqirha into kubana zeziphi ingxaki esingathi mhlawumbe ezijongene nalo liziko leAC njengoko kukho nabagqatswa abangazongenelela unyulo ngokuzimeleyo. Ngicabanga ukuthi ngoba lolu ketho lukhulu ngoba for the first time ungena abazimele independent for the first time siyakukhulu lokupha inhlangano ebusayo elisiko kuyenzeka uwele ngaphansi kwa 50%. So ukhetho olukhulu lempela it's almost njengoba besho abanye bepolitiki ukuthi it's 94 second term. Yeah, so lukhulu phela ngoba ANC kungenzeka ihluleke mhlambe kuma province kwaZulu Natal okwesibili sinaloko ukuthi khona ama independent for the first time uqhatsho olukhulu uIEC kufanele uzimisele yonke into uyikade ngendlela uyena yona ukuze kube nesithunzi ungabe bikho umuntu ozodispute anything. Siyaqonda into kubana kungensuku zatyalo okanye phange 29 May abantu bazawuphuma ngendlu beyokuvota. Yasiqinisekisa ke iIEC into bana ngabantu abathe kratya pha ku 27.4 million abathe baregisterisha for ukuvota. Ingaba mhlambe bazawuqinisekisa njani ukuba abavoti baya kwizikhululo zabo zovoto kwaye bavota ngokukhululekileyo? Ukuthi iIEC ukwenzile okwabo ukuthi kube ukukhuleka kube free and fair kodwa icampaign nokuthi abantu balande babizwe noma bagqugquzelwe ayikwenzi ngokwanele kodwa lokho bazophuma ngoba izinhlangano zepolitiki zona lokho ziyazenzela abantu bazophuma ngokuningi bazovota futhi bazobaningi kakhulu kuloko okudlula okuningi ngoba kuloko phela izinhlangano ebusayo engathi nayo isenkingeni nayo izofuna ukuzivikela abanye bazophuma bathi thina uyikhipha emandleni so ukhetho olukhulu lolu ukube yana ngami ngabe ngithi u94 omusha lona ukhetho olukhulu kakhulu lolu. Bayatsho napha kumakhasi kaTwitter bethi 2024 is the new 1994. Siyabulela kakhulu gqirha Sakhile ngokuba usihlalutyele siyathemba into kubana uzoba nosuku oluhle kakhulu enkosi.
ngazozimbili. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele lonke ebesetha naye nguye uGqirha Sakhile Hatebe oyingcali kwezopolitiko nomesiqobisela ke ngokungqonge i-IEC. Kanti ke mbukeli xa sibuya evenkileni siza kube sikuphathele usimnikiwe ngombongo wakhe othi ehlane. Ungagungqi mbukeli. Baphenduka ehlane ngoba siphila nezilwane. Bangaka abantu besifazana abalele emathuneni ngenxa yesandla sabantu abathembisa ukubathanda nokubavikela. Kumina ngaphakathi khona okuqubukayo Mikheli Khumalo ehlabelela. Kubhlungu ukulala ngosize nezinyembezi mihla namalanga uhlele ithembile lokuthi uzoshintsha kuphathe kangcono lo muntu okuthandayo. Kade ngikhuluma nendalo ngoba imvelo iyabubula lokho kusho ukuthi uJesu ngathi kumdala uyanxusa. Ilanga lithi libonga ukukhanyisa kwami ngoba zinika izinyembezi ezisuluye ngokuphuma kwami. Inyanga yona ngitshela usize libonile. Ithi uthando emhlabeni kalisekho mayiqeda kusho njalo ingibonakalisa isibonakaliso sobesifazana ogcwele amanxeba emzimbeni. Uthi mina ngisena ndaba nothando lo muntu wasemhlabeni nami nganginamaphupha seyashabalala ngoba ngazinikezele uthandweni. Uthi bekaqeda kusho njalo agcwala izinyembezi emehlweni. Uthi mina ubumina kimi kwemuka ngasala ngedwana njengekati elisele enxiweni. Uthi bekaqeda kusho njalo agcwala izinyembezi emehlweni owesifazane. Ngithe mangimbone eqeda ukuchaza into yakhe kuvela isalukazi kuhle buduze buqamama nelanga. Sithi mzukulu tshela abantu basemhlabeni bahlanza izinhliziyo zabo ngoba kwesinye isikhathi banokuphehla amanzi amnyama bawaphehlela abangani babo. Izinto basezibheda bagijima babambe ngesandla ngenhloso yokubabonisa ukuthi bakhala kanye nabo. Uthi nomhlaba sena uphendula ihlana abanye bathola injabulo yamanga einkambeni zikaFaro. Bathi isikhathi sokufa abasazi kodwa bagcwele izinkalo bayakulandelela. Abanye ngenxa yezimo bayakuhlangabeza. Uthi nina iqiniso ninalo kunina ngaphakathi nijahana nenjabulo ningayiboni noma seniyitholile. Uthi kodwa kungcono nina imbongi ngoba ukuphila niyakuthola kule nkondleni ibhalayo. Ningisize nibaduduze laba abakhalayo amandla omkhuleko ningawangabazi. Uthi bekaqeda kusho njalo athi inkinga yenu nina ngicabanga ukuthi isidima nothando nezozithola mhlazana uNkulunkulu wanibusisa ngobukhazikhazi basemhlabeni. Ingakho nidlelana umona ninodwa yilowo nalowo ufuna ukuthi avele umuntu ebantwini. Ithi masiqeda kusho njalo salukazi singisondeze. Sithi mzukulu ngicela uphakamisela amehlo wakho phezulu ukhuleke kumdali ngaso sonke isikhathi ngoba emhlabeni sonke siyazi ukuthi kunzima. Siphila nabantu abaziyimpisi. Mawudinga usizwa ngeke bakusize kopha bazokuhleka ububa bakubonile kuwena. Uthi inkinga yenu nina inhliziyo zenu zimbi kakhulu anisanalo uthando nina kodwa into eniyenzayo nenza ukuthi abantu benu banithande kodwa nina nibathandi. Uthi makaqeda kusho njalo singibheke salukazi sithi mzukulu ungakhohle ukuthi uhlanze inhliziyo yakho. Ungakhohle ukuthi uhlanze inhliziyo yakho. Ngimbheke ngithi mama ngiyacela mina ngicela ungiphe amandla ngoba ngiyahluleka namandla okukhuleka seyangiphelela. Uthi umhlabeni phila kuwo nina sena uphendula ihlane ngoba siphila nezimpisi siphila nabantu ababi kodwa inhliziyo zabo azifani noncumo lwabo. Ngithe mangibheka phezulu ngabona izulu livuleka. Uthi uNkulunkulu kimi umfanami ngiyacela ngicela umama wakho ungamlahli ngoba abanye kunzima ukuthi baphilisa abazali babo ihlobo nabangani baqhudelana ngempumelelo ihlobo nabangani baqhudelana ngempumelelo yabantwana babo. Nina nithi nakho imindeni kodwa niboni nezibhidlisa abantwana benu bathandani bebodwa ngoba kunabantu abazibona bengcono. Siphinde ke sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa wethule usomqulu wezethembiso zokhetho enkundleni yezemidlalo iMoses Mabhida eThekwini KwaZulu-Natal. Bathi nibona abantu ngalosomqulu ingabekwa yona inkundla ibigcwele ngokusezingeni elindelekile kanti singathini njenge-ANC ngemva kwalomcimbi. Silandeke umhleli weindaba zombusazwe lapha SABC uMzwandile Mbeje. Shandu asikubingelele ekhaya Jikelele sibonge ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Sibingelele noPaulo sibingelele nabalaleli nababukeli. Behamba kanjani inhlelo zeqembu iAfrican National Congress ngaphambi kokwethulwa kwasomqulu weqembu elibusayo? Uzokhumbula phela ukuthi kuthathe isikhathi esingangempela sonto iviki ukuthi iqembu leli liqalise umgubho kumbe liqalise ukukhuthaza abantu ukuthi bephikele estadium ngoba phela lokho bekuzosho ukuthi bazoba ingxenye yalapho umongameli mangabe esethula usomqulu wokhetho njengoba wazika noxolo ukuthi kulonyaka futhi ke kulenyanga inyanga 29 May
isiminyezelo njengenyanga yokhetho okusho ukuthi-ke abantu baseNingizimu Afrika bazothola ithuba lokuthi beyikhethela uhulumeni wabo abamsisayo. i-ANC-ke okuyiyona esaphethe njengamanje iye yaqoka ukuthi-ke izovula losomqulu lapha eThekwini eMoses Mabhida, lapho-ke iye yakhuthaza abantu ikakhulukazi balesifundazwe kodwa-ke nakwabanye kwezinye izifundazwe labo abebekwazi ukuza so nabo bakwazi ukuphelela. Mbeje kubonakala njengoba sizwa ukuthi cha bekusuke abantu nakwezinye izifundazwe abakoMpumalanga njalo njalo. Ubona ukuthi mhlawumbe iAfrican National Congress ibinetwetweni lokuthi uma ngahlala nje ithathe abakwaZulu Natal kuphela istadium ngesigcwala. Ukhumbule ukuthi lolu ukhetho akulona ukhetho lwesifundazwe, ukhetho lukazwelonke. Njengoba-ke bekuzokwethula losomqulu kuzothelela uzwelonke lo. Umehluko nje ukuthi-ke bekuqokwe indawo eyiMoses Mabhida. Uzokhumbula phela futhi noma sekuthothulwa kuzoqokwa esinye stadium mhlawumbe ngicabanga ukuthi kuzoba esiseGoli. Akusho ukuthi kusho abantu baseGoli kuphela lokho. Nakuba iningi labantu basuke bezoba ingxenye yalo mcimbi kuba abantu abakuleso sifunda, kodwa-ke nabanye abasongama ezifundazweni ezisuke ezinye bavumelekile nabo ukuthi bebe khona ngoba phela lolu ukhetho noxolo ukhetho lukazwelonke neleyifundazwe oluyosho ukuthi-ke uma ngabe sivota nge-29 sivotela uhulumeni omusha. Mbeje njengoba kusudlulile-ke lo mbuthano ubona ukuthi mhlawumbe bekuyise lihle yini ukuthi-ke lo somqulu zokwethulwa kwaZulu Natal? Ngokombono weqembu elibusayo ngiyacabanga ukuthi isuku ngempela leli elibaluleke kakhulu. Uzokhumbula phela ukuthi eNingizimu Afrika kuneyifunda ezimbili enabantu abaningi kakhulu. Yebo bakhona nabanye abantu ezifundeni kwezinye isifunda sakwaZulu Natal nesifunda saseGauteng izona enabantu abaningi kakhulu. Okusho ukuthi-ke uma ufuna ukuphumelela ukhetho kumele-ke uye kulabo bantu abazobaningi kakhulu. Uma ngabe nje mhlawumbe ngenze isibonelo abantu ababhalisile ukuvota eGauteng bawu-6.4 kusho izigidi eziyisithupha nabantu abawu-400,000 6.4 kuthi lapha kwaZulu Natal bebe u-5.7. Yabona-ke uma ubahlanganisa bobabili nje labo bantu benza isigamu sabantu abavotayo bonke eNingizimu Afrika. Uma nje iqembu elifisa ukuphumelela ukhetho lizama ukubheka lapho okunabantu khona abaningi. Kanti futhi-ke isifunda kwaZulu Natal siye esinye sezifunda ezibangwa kakhulu njengoba wazi ukuthi-ke kukhona namaqembu anjengo-IFP namaqembu anjengo-DA bese kuba futhi kuba khona nje neqembu elisha ele-MK leli elisungulwe kumbe elisekwe loyo umongameli uJacob Zuma. Izinto ezinjengalezo zenza ukuthi iqembu elibusayo lingathathi nje izinto kancane ngoba uma ukuthi lenza kanjalo lingasithola liphuma embusweni. Ngiyazi-ke Shandu nokuthi nixoxeleke nabantu nje abasemazingeni aphansi empilo bebethamele lo mbuthano. Bathini abantu ikakhulukazi nje ngokuvotela i-ANC? Ikakhulukazi phela abantu bona akade bezile stadium beza ngoba banethemba lokuthi naphezulu ukuthi zikhona ingqinamba bezikhona kodwa mhlawumbe kuseyilona qembu elingakwazi ukuthi libaxazulele inkinga. Futhi-ke kubuye kube nodaba lokuthi-ke abanye bazizwa lokungazi ukwenzekani ikakhulukazi labo akade beseka lo owengumongameli ngoba bazibuza ukuthi sonke lesikhathi ubehlala ebatshela ukuthi noma ngabe unenkinga neqembu elibusayo kumele ulivotele. Uma ngabe kusekuwukuthi mhlawumbe usenenkinga yena usiyalishiya abanye bathi mabeze bezothi bazokhombisa ezinye zezinto ezayishiwo uye ukuthi yebo unganenkinga neqembu kodwa-ke unganenkinga nabaholi kodwa iqembu alenze lutho. Kusho kuningi nje obekususa abantu ikakhulukazi labo-ke abebeze estadium bebezokhombisa ukuthi yebo ake sizophinde sizozwa futhi simongameli weqembu thini yebo sinenkinga kodwa sicabanga ukuthi uma ngabe siqhathanisa cishe kuseyilona mhlawumbe iqembu elisengaxazululi inkinga esibhekene nazo.
Ayo abelokhu nje ekhuluma ngezinto ezithinta owayengumengameli wayi ANC uJacob Zuma. Singasho yini Shanda ukuthi bebezama nje ukutshela abantu ke ukuthi cha yimani isibindi yinyoka efile leya. Okubalekile mhlambe uma ngabe ulalela inkulumo yakhe izinto ezisithupha akhulume ngazo kakhulu okuyizinto ngempela ezibalekile eNingizimu Afrika ngoba phela naphezulu ukuthi abantu bagcina bekhuluma ngezinto zepolitiki. Ipolitiki kufanele kube iyona nqola ezokwazi ukuthi ikhulile abantu kumbe ikwazi ukuletha imisebenzi ebantwini. Iqembu ke libusayo liye laphakamisa indaba lokuthi lizozama ukugxila kakhulu odabeni lokuthi kusungulwe imisebenzi lingagcini lapho futhi kuphinde futhi kwakhiwe nezimboni kudlulwe lapho futhi nomnotho wezwe uzame ngempela ukuthi uqiniswe futhi ke kuphinde kuhwetshwe kakhulu nezwekazi lase-Afrika ngoba phela uzokhumbula ukuthi isikhathi esiningi sisahweba namazwe angaphandle kodwa ke uma ngabe singakwazi ukuthi sihobe namazwe ase-Afrika okuyiwona aseduze singakwazi ukuthi ke umnotho wethu siwuphakamise kodwa ngenxa yokuthi ke isikhathi sezepolitiki lesi ngeke behlaleke phela bengakhombane ngeminwe ngoba ipolitiki injalo. Mbeje kukhona ke nabantu abathi ayi umengameli ubebonakala engenamdlandla futhi nje nokuzethemba bekungekho kahle kahle kuye ngesikhathi ethulalo somqulu ungathini ke wena ngalokho? Angicabanga ukuthi kuyiqiniso lokho ngoba uzokhumbula ukuthi ikakhulukazi mangabe eseyophothula uwe wakhombisa ukusho ngempela ukuthi sebeyimisela ukungena kulolu khetho neenkumbi zabantu ebezikhona lapha zaqala ezavumelana naye ikakhulukazi mase khuluma engasabhekile kakhulu inkulumo le ebhalwe phansi. Angicabanga ukuthi mhlambe labo ababesho njalo basho ngoba bebebukele ngoba ububukele ubonela ukuthi ekugcineni ukhombisile ukuthi engathini nemidlalo futhi ngicabanga ukuthi enye izinto emenze ukuthi ethi ukuba nomoya ophakeme nophezulu ukuthi ubone inkundla ukuthi igcwele phama lokho okungenzeka kube kubuyise ithemba lokuthi naphezulu ukuthi bebhekene nenkinga ye-MK kungenzeka mhlambe benzeka ngcono. Hayi ke Shanda uKaNdaba sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakho namhlanje ekseni nje ke sikufisele nosuku oluhle. Sibonga nakubalekile. Lewo ke mbukeli ebesixoxa naye uMzwandile Mbeje ongumhleli wezindaba lapha eSABC ule nje ke eThekwini KwaZulu-Natal njengoba phela bekubanjwe umbuthano kwe-African National Congress enkundleni ke yezemidlalo iMoses Mabhida okwamanje ke mbukeli nje ke qunga seyitolo siyabuya ke emva komzuzwana sesingene ehoreni lethu lesibili.